Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nezindaba ke nje ithinte zama transfer indaba ke zenzeka lapha kumaqembu akwi PSL. Ngizothanda ukuthi ke ngihlale kodabeni ngizoqala ngayo ke lapha indaba ke nje trendayo indaba ke thinta uPercy Tau nayo ke lapha iKaizer Chiefs. So izolo uPercy Tau ade lapha kwi947 FM ohlelweni lakhe ke lapha uRobert Marawa andike uRobert Marawa ubuzeka izinto ezibalulekile kuyena kuPercy Tau njengoba ke ifree agent. uRobert Marawa ubeke sembuza uPercy Tau ukuthi ke lithini kusasa lakhe ithini future yakhe lapha iliphi iqembu azolijoyina and yena uPercy Tau ubeke sephendula waveza ukuthi ke njengamanje yena ulindeki offer eright engajoyina noma iliphi iqembu kodwa ke lokho kuyodependa kwioffer na kuyingxoxo ukuthi ihamba kanjani lapha kuyo icontract and uphinde waveza lokhu ke kuyena ke futhi uRobert Marawa ukuthi ke mangathiwa ke Sundowns iyahluleka kumoffarisha ke contract right and iKaizer Chiefs yona ke umoffarisha contract right obviously ke ngajoyina iKaizer Chiefs and lokho kube ngesilona ke futhi iphutha lakhe. And ubeke sesho la futhi ukuthi ke singawavaleli ngaphandle amaqembu kafana noOrlando Pirates nabo ke lapha uSuperSport United noStellenbosch ubeke seveza ukuthi ke mangathiwa ke nawo khona ke iqembu eli1 elimoffarisha okungcono obviously ngajoyina lona. uRobert Marawa ubeke sembuza kuPercy Tau umbuzo obalulekile ubeke sembuza ukuthi ke njengoba ke ekhuluma kanje engayivuma icontract ka450,000 ngenyanga kuyona iKaizer Chiefs as a salary uma kuthiwa ke yamoffarisha and for iminyaka ewu2. ubeke sesho uPercy Tau ukuthi ke ngayivuma engayijoyina yona iKaizer Chiefs mangathiwa ke yamoffarisha leyo contract. Sinjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba engiphathele zona indaba ke nje etrendayo lapha ku social media ethinta yena kuPercy Tau nayo ke lapha indaba yakhe nayo ke iKaizer Chiefs. Abantu ke lapha na ke impela bathi ke iningi kakhulu ke leyo mali for yena kuPercy Tau and ke usemdala bakhuluma nje izinto eziningi bathi ke abanye abamdingi kuyona ke iKaizer Chiefs. Yizo ke lezi ke mbukeli indaba ade ngiphathele zona ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Hake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.